they knew ukuthi hayi vele ijumpile. Amen. But lithi ke sefikile uJesu. Because uzobonakaliswa manje ke uNkulunkulu bese yakhazulisa indodana. Amen. Ukuthi ke nalokho abathi ngeke kusenzeka bakubone kwenzeka futhi kwevelela kuko kwedlulela. Amen. Nawe kweyakhe impilo. Njengoba uthi mawuzibheka uthi hayi mina I'm beyond. Bazofake lelo gama lelo. But hayi mina I'm beyond mina. Amen. Uma uJesu wafika owesifazane owayisifebe esekwenze konke esethi nje mina ayikho into ongangenzela yona khomusa mina ongifanele. Wafika uJesu wavama umusa. Haleluya. And akamvusi uLazarus ngoba nakhe umngani wakhe wadlula emganeni nobuhlobo bathi ke wenza umsebenzi ukuthi uNkulunkulu akhazulise. Haleluya.